Kade ngangithi ganwa wena walibala ukudansa. Asikubingele siphinde sikomkele na kanjani kule channel hamba phambili izindaba zikaBhoqo bengabe umusha siyacela wenza ubulungiso uciphize usubscribe button uciphize na bell khona uzobona kwama clip amasha nama videos afakayo kule channel. Umongameli wamabhinqa ongizwe Mlando Mchunu uthi kade wayemtshela uElvovo Terang ukuthi akaganwe kodwa uElvovo walibala ukudansa. Ikhona ke kanjani iclip ke sikuhlanganiseleyo nizozizwela ke kanjani ke ongizwe Mchunu ekhipha ke lamagama ewabhekise kuElvovo. Ungizwe Mchunu ukhala ngokuthi ngempela ke uElvovo akaganiwe. Uzokhumbula ukuthi ke abantu inkombi zabantu enkundleni zokuxhumana ku Facebook ziningelele uElvovo imali yango 300,000 emva kokuba ke wakhala ke lapha ohlelweni lika Linda Sibiya eveza ukuthi konke ayinakho nempilo ephila yashabalala. Nansi ke iclip sikuhlanganisele yona ke zizwele. Umfethu uElvovo Terang waba nawo yonke impilo yobumnandi. Ngangitshela ke mina uElvovo ukuthi mina kanwa yabo ngishela ngitshela abantu abakhana walibala ukudansa ke wayidula waphantsha ke yabo manje ke hamba eqhweba izibi zingane kwendlela gula nje wasinda yabo kodwa ke manje ukusinda kwakhe ke nabantu bemnikelele South Africa is very good and is very important. Ngoba i-judgment and yomuntu ngama ngenkinga zakhe ngafika nanini na akufanele lokho ngoba anyone can make mistake and anyone make mistakes and namanje we are in this crisis because our government have made mistakes and then now akangilalelanga eqanweni Elvovo akagana manje akaganiyo akazakanwe yabo unengane naye akwazanga nokwakha nje umuzi nje kuthiwa naye ushile kumuzi yabo wagcina nje ukuthenga indawo lapha nalapha izinto lezo ezi-lesson to the future yabo ungcono indoda imemeza ithi iswelisa lempuphu udinay shelter yabo so angicabanga ukuthi uNkulunkulu namathonga akoko khona into abafuna ukuthi abantu bayifunde ngayo Elvovo naye uElvovo futhi ayifunde ngaye uqobo kodwa akasikho lapho. I'm just making an example yokuthi emfowethu siyambonga impilo iyalo namanje nami njalo kubanana sendlimbali yami awusidli madadada siwahlabahla alahle ahambe njalo ngolesihlanu onjalo ngeweekend sinabangane bami hlanga nenkwarini sidle imali yami eseshani ahambe. Singafisa ke kanjani ukuzwa okwakho ke ukuphawula kwi-comment section sizona ukuthi uthina ke ngale nkulumo ke kangizwe Mchunu ayibhekise kuElvovo njengoba nje ikhuluma indaba enkulu indaba yokuganwa ibalekile lento yokuganwa. Wena kuthina kwakho ukuphawula ngabe usuganwe mabe umuntu wesilisa bomuntu wesifazane ngabe usuganiwe uma ungaganiwe ulindele uma ungaganile ulindele kwenzakalani ngempela abantu abaganwe ungizwe Mchunu leyo ukuthi abantu abaganwe uhleze iqhuguzela zonke izinsuku.